Kusho ukuthi mina igama lami uMbhasobhi. uMbhasobhi sazaManguni. Ukhuzwa yoqwabo yofuza opholo B kumashiya amahle. Mani ba. Upholoba nofuze kuhlanganaphi nje ithazilweni zakamnguni. Wena uhlangana phi ke wena? Ungenaphi ke uhlangana phi ke wena? Ngoba bengisasho. Mina igama lami nguJongintaba ngoba ekhaya kwakhiwe entabeni and ngangithanda ukujonga intaba yabo. Manje ngakho baze banqamba ngoJongintaba. Yeah. Elukuthenga. Ngiphe iluzi lapho leshumi. Awu, ngingamsola uJongintaba. Okay, ngeke sengifuna yena. Lungile ngiyabonga. Awuye Jongintaba mfana. Bantu la kade ngikufuna. Wena nokufunda namanje usafunda. Hey. Yazi wena uzophutha izinto eziright kanjani libe lokufunda? Izinto eziright. Izinto eziright njengani mhlawumbe? Qekela kuphathele la. Ungiphathele. Sada. Asibheme la ntwana. Yabo la uzizwe ngathi ukwesinye ispace. Yazi futhi wena mhlawumbe ufundela mahala. Number 1. Uyazi ukuthi angibheme. Number 2. Uqonda ukuthi manje ngifundela mahhala. Hayibo. Bonke abantu abafundile abano matric abawuthola umsebenzi. Wena yini oyifundelayo? Bonke ubufuna sibheme. Qala ungitshele igama leli lithi super protected and quality cell. Yeah? Awusungitshelele lo gama leli. Ngizobheka.